Welcome back to my YouTube channel. Nami Sami. Kusayintombi yomzulu. I-vlog yami yesonto. So ngangisukela ekhaya on Monday because kwakuningi guys. Yeah. But umaskandi uzosibulala. Ngisho ekuseni sivuka sicabanga umaskandi. Yo guys. Kodwa-ke it's fine. Ngafika esikoleni. Ngenze ngangikwenza ngezwe sinongilambi ngihamba nge-coffee shop. And kwakubanda ngaphuza i-warm water ne-lemon and honey. And then ngadla i-sandwich. Yo guys. Yo. This sandwich slaps. But yeah, ngathi nje ngishiye ngisho ngadla nje aqeda ngeke phela. So yeah, ngiyami insuku awuzifeel okay shembandla. But yeah, ithome zami zingimotivate every time ngivuka ngiyibuka. So on Friday, yeah, nakhona ngangekho right yabona nje ubuso bamvuvukele. Kanti ngizothola indaba ezimbi-ke kubandani guys eMaritzburg yabanda ingeke bana banda eMaritzburg. So ngathatha umkhulu ushonile and usuku lami lonakala, but-ke ngayenza idampu kusuku lokugcina ku-October. And then sasihamba sayodla futhi later on nama-girls ngo-Friday sayodla wena leya sandwich esho khona guys. So yeah, sabuyela eklasini. Akekho umuntu ayesanomdlandla lana, umuntu nje phela ke sasisihleli ngoba yikho into esasizoyenza. So yeah, ngase ngendlini-ke lana and ngengoduke. Yo, I took a walk noyenzi lana. Sahamba kumgqibelo la sesiya silungiselela ukuya yini Gcwalisa spring picnic eyakhuzana. So yeah, saqola iresi yami sasisilinde imoto-ke la siyile-18 ngiyantshela kodwa sasibahleke-ke phela-ke. Yeah, so siqale so-check-a ini-ke because manje sasingisambe ney'khwama. Sasuka lapho sabona-ke abantu-ke nkosi yami, hayibo sabona abantu laphayana. But kwakumnandi guys, ngengidlale ngane kwakumnandi. Si-enjoyela nesithandwa sami bandla nkosi yami. Ngiphuze ijuice yami ngathi niyazi-ke ukuthi mina ngiphuze utshwala. So yayingekho into engizoyenza-ke. Ngabona nobhuti Dumo from TikTok. So yeah, no Brighton Shandu. Nje guys ngabona abantu aba-right laphayana. Abantu baze bangiphilela guys kwi-picnic leya Gcwalisa. Ngabona nomama uDr Buselephi ave ngiphilela guys, abe ngiphilelile uMashe. Ngiyabonga kakhulu. And nje guys kwakumnandi angifuna ukungasho. Ngabona noThata ahlupashembandla nkosi yami udale ngqongqonqa. Ngabona noSisineli. Nje guys ngabona abantu abaningi sisuka-ke phela sasahamba-ke vele sesibona sesiningi sahamba-ke sawulala savuka ekuseni umuntu wageza. Ngiyacobezela guys but phela ekhanda kusho ukuthi angigezanga kahle-ke yabo ngoba kusakhona i-makeup nyama. Ngabuyela esikoleni esikoleni ngenze washing-ke ngiqeda lapho ngahamba ngayofunda guys ekuyinto esayizela khona la eMaritzburg. Ngahamba ngayofunda because guys yabona futhi isikole bafethu asisiyeki ngani ngidlala guys ngingasiyeki angithi nahlolo-ke abafana esikoleni ngingasiyeki-ke bafana ngeke hayibo qanika abafana kufanele isikole ngiyadlala guys, just jokes. Ngiyabonga kakhulu, thank you. If you awaka like, please like and subscribe, share. Thank you, bye.